Uphakeme kakhulu Nkosi yamakhosi. Uphakeme kakhulu umqalisi nomphelelisi wakho konke. Igama lakho Nkosi lungibhoshongo namandla olungile ugijimela kulona. Athola ukuhlengwa namhlanje ekseni. Sigijimele kuleli igama eliyinqaba yethu. Sizonika wena udumo lonke nesibongo nenkasimulo. Wena ufanele ukubonga nokudunyiswa nokuphanyiswa njalo. Malidunyiswe igama lakho liphanyiswe nasekuseni. Nangezwi lokuphila ozolikhuluma phakathi kwethu. Nangokukhanya ozokukhanyisa empilweni zethu. Thatha indawo yakho ngenkosi yodumo nobukhosi. Siyazendlala kuwena. Sisinikela sizitsha ukuba ke uNkulunkulu uzosebenzise. Khuluma uNkulunkulu ebandleni lakho. Wenze konke Nkosi ofisa ukwenza nasekuseni. NgoKristu Jesu oyinkosi. Amen and amen. Simshayele izandla uNkulunkulu. Singahlala phansi bathandwa. Uthi umhlabeleli uphakeme kakhulu. Zonke izingilosi zikhothama kuye. Hallelujah. Okubonwayo nokungebonwe kudumisa igama lakhe elikhulu. Amen and amen. Hallelujah. Asibonge bathandekayo nasekuseni leli thuba inkosi esipha lona. Usuku lokukhonza uNkulunkulu, usuku lokuphakamisa ophezulu konke. Siyabingelela ibandla lonke, umprofeti umama, abefundisi bonke, ama-elder, amadikoni, bonke baba nomama, abantu abasha, ama-iglizi, abantwana abancane, omkhulu nogogo, ibandla likaKristu, umzimba kaKristu egameni likaJesu. Amen. Siyabonga kakhulu bathandekayo. Inkonzo yonke kusuka eqaleni kwayo kuze kufike kulesi sigaba. Inkosi mayibusise ngokukhonza kwebandla layo. Amen. Sithatha lesi sikhathi siya ezwini lenkosi. Ngizocela sithathe amaBhayibheli ethu bathandekayo egameni lenkosi. Amen. Sivule kwincwadi yamaHubo 119. Incwadi yamaHubo 119. Basixolele ke angazi noma online baya makune challenge bazosazisa. Kukhona ke okusi limalele kancane wenza ukuthi kube ne sound engazwakali kahle. Mhlawumbe singa disconnecta lo ukuze ebheke ngale bengcono sikwazi ngapha nathi ukuzizwa. Yes, hallelujah. Isixolele bathandeka kuzolunga. Ukhona nje okuphazamisekile okwenza kube ne sound. Hallelujah. Amen. Asiye ezwini lenkosi amaHubo 119. Sizobuka abathandekayo izwi lenkosi namhlanje. Usuku lethu lokugcina kwinyanga kaMeyi. Hallelujah. Usuku lethu lokugcina kwinyanga. Sanibonani bathandekayo. Ngiyanithanda mina ngazi manje niyangithanda. Bangaka bangithandayo bathandekayo. Oh hallelujah. Amen ke uzobugcizelela lento ishilo ke this time. Hallelujah. Oh ngiyabezwa bathandekayo. Namhlanje usuku lethu lokugcina kuMeyi siwelela kuJune bathandekayo. Hallelujah. Sibonga uNkulunkulu enyangeni kaMeyi othe inyanga yethu yokuphakama bathandekayo kuba sivuke sizithathe. Impela inkosi yomusa isiphakamisile. Singaphakama sime ngezinyawo simshayile izandla uNkulunkulu osiphakamisileyo. Hallelujah, hallelujah. And celebrate our King. Hallelujah. And celebrate our King. Hallelujah, hallelujah. Jesus, hallelujah. Ula masia kapaya na hasete. Hallelujah. Likapaya sukete metaya saya. Likarusia kaya kutele saya. Ela mosantaya. Ilo masukete metaya saya. Shaya maya hura masaya ka. Liparasa kanyo talamanda riazaya. Likarama
Hallelujah! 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 Shantaya Mahasaya. Ngegama lika Jesu, igama elinamandla, singaphakamisela amaphimbo ethu kuye, simbonge, simtuse, simphakamise. Vula umlomo wakho umbonge. uNkulunkulu siphakamisile, uNkulunkulu siphakamisile, uNkulunkulu siphakamisile. Ushathana makhapaya ze liparasata yahasia likapaya nekotosika yela baba baba sata ya makotonia eparasete ni makasuta ina masaya hule maya zeya shela bandosi anayanta ya yela mandala bosete ni ata ina mandala bosete ni motaya ina bebe sete ni akotaya unene me kontolo bosete ni ela bosantanio kanaya uni mimiote ketelemenda yo esandala babando sikiniena ela baba bosantayera ole menananda raseteliano uni miando sikiena ya asandolo tanio taniela e paraseteli montaliera utana masetelia sena baba baba sotai ina manda nikutene meseya o santalio kapai I parasi katupena le parasetelio kasaya unanana hananio kopotai e parasita kutiniesa shatana mahasete uluma besia feza utembisa besia pelelisa katutu molonge nesimomo singe zakho nokusaphakade naphakade malthunyiswe igama lakho liphakanyiswe uNkulunkulu othembekile okhuluma amazwi awagcwalise nowethembisayo aphelelise ngegama lika Jesu igama elinamandla nakukho konke naseyintweni zonke sibonga baba uthi siphakanyiswe nguwe osiphakamisile wasimisa endaweni ephakemeyo thatha udumo lonke nesibongo ufanele wena obusaphakade naphakade noyinkosi yamakhosi nombuso wababusi ngoKristu Jesu inkosi. Amen and amen. Simshaya izandla bese siyahlala phansi. Hallelujah. Singahlala phansi bathandekayo. Siyabonga kakhulu umusa kaNkulunkulu. So namhlanje ke sisosukwini lokugcina kuMay awusakhona. Sisosukwini lokugcina sesiwelela uJune bathandeka. uNkulunkulu okhulumayo namhlanje uyakhuluma phakathi kwethu usipha izwi esizohamba ngalo naku June bathandekayo. Hallelujah. Ngicela sifunde amaHubo 119 verse 34. amaHubo 119 verse 34. Hallelujah. Ngiphe ingqondo ukuze ngiuqaphele umthetho wakho, ngiugcine ngenhliziyo yami yonke. Kukhona igama la eleqekile noma elihumusheke ngokungaphelele ngokwesizulu. Kufaka belithi ngiphe ukuqonda. Hallelujah. Give me understanding. Hallelujah. Lisho njalo lesilungu, give me understanding, a teachable heart, the ability to learn, that I may keep your law. Ngiphe ukuqonda
ukuze ngiuqaphele umthetho wakho ngiugcine ngenhliziyo yami yonke. Inkosi mayibusise kufunda kwezulayo. Amen. Laba thandekayo ngifisa sizwe ukukhuluma kaNkulunkulu. Uthi uDavide ukusho njengomthandazo lokho uthi baba ngiphe ukuqonda, ngiphe Nkosi ukuba ngibe neunderstanding ukuze ngiuqaphele umthetho wakho ngiugcine ngenhliziyo yami. uNkulunkulu bathandekayo makasiphe ukuqonda nathi njengebandla. Amen. Akasiphe uNkulunkulu iunderstanding yokuthi wenzani kwenzakalani. Amen. Hallelujah. Amen. Ohambeni silihambayo noNkulunkulu sihamba noNkulunkulu ojulile. Amen. Sihamba noNkulunkulu ophakemeyo. Amen. Sihamba noNkulunkulu ondlela zakhe ziyamangalisa bathandekayo. Amen. Asambi nje uhambo olula, asambi nje uhambo olibambeka kalula, kodwa samba uhambo olujulileyo. Amen. Samba uhambo oludinga isambulo. Amen. Sihamba uhambo oludinga umnikazi walo ukuba asikhanyisele, asiphe ukuqonda bathandekayo. Amen. Izimo esihamba phambi kwazo noma esidlula kuzona asidluli kuzona, izinto esibhekana nazo asibhekani nazo nje sisodwa futhi asidluli kuzona ngoba sihamba ngesingathi, kodwa kukhona ohamba nathi. Amen. Uma singenakho ukuqonda ukuthi uNkulunkulu wenzani nangezimo esidlula kuzona nangekhathi esingena kuzona, sizolahlekelwa inhloso ephelele kaNkulunkulu. Amen. Sizolahlekelwa yilokhu uNkulunkulu okujulile afuna ukukwenza ngokuphila kwethu. Hallelujah. One, izindlela kaNkulunkulu ziphakeme. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Izindlela zakhe Ziphakeme. ziphakeme. Lawo mazwi abambe uwafaka enhlizweni. Lawo mazwi afake kumoya wakho ucela isambulo sophezulu konke. Amen. Izindlela zakhe ziphakeme. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Sihamba nondlela zakhe zinjani? Ziphakeme. Amen. Hallelujah. Amen. Asambi noNkulunkulu ofunayo. Amen. Sihamba noNkulunkulu ophakeme oqonda konke ngokujulileyo. Amen. Sihamba noNkulunkulu owazi yonke imfihlakalo, owazi wonke ama details bathandekayo. Hallelujah. Amen. Ondlela yakhe bathandeka phambi kwakhe iyakhanya. Amen. Izindlela zakhe ziphakeme. Amen. Isaiah 55 verse 8 and 9. Uthi uNkulunkulu ezwini lakhe ngokuba imicabango yami akusiyo eyenu. Hallelujah. Amen. Neindlela zami akusizo indlela Zenu. funda. Ngokuba imicabango yami ayisiyo imicabango yenu. Imicabango yakho usimakade akuyona ini bathandekayo. Imicabango yenu. Imicabango yethu woza yebo. Nezindlela zenu. Nezindlela zenu ya Azisizo izindlela zami. akusizo izindlela zami. Qhubeka. Kusho usimakade. Ususimakade yebo. Njengalokho amazulu ephakeme kunomhlaba. Ya. Kanjalo izindlela zami ziphakeme Neindlela zenu. zami zinjani? Ziphakeme kunendlela zenu. Kuneindlela zenu. uNkulunkulu esimkhonza bathandeka indlela zakhe ziphakeme. Amen. Ake sibuke njengokwezi silifundile. Sithatha udaba lethu siluqhathanise noSamson. Kubahluleli chapter 14. Uma ufunda ku chapter 13 uzwa uNkulunkulu ekhuluma nabazali bakhe uthi bheka nakuba uyinyumba ungatholi bantwana kodwa uzozala njengamanje. Amen. Uthole umntwana uyakuba umnaziri kwasesiswini. Amen. Hallelujah. Amen. Bese athi ke ngaye ngiyawukhulula bani uIsrayeli ngaphansi kwesandla samaFilisti. Amen. Uzozala ini? Umnaziri woza makhelwane. Amen. Uzozala ini? Umnaziri. Umuntu owahlukanisela uNkulunkulu. Amen. Awukuthinta lutho olungcolileyo. Amen. Awukusithinta nesithelo somvini. Ngoba uzozala ini? Umnaziri.
Kusuka ukuthi nalomnaziri bathandeka uzokwenza izinto ngendlela enjalo. Eqondile ngoba ungumnaziri kwasekuzalweni. Amen. Kodwa kunoNkulunkulu ondlela zakhe ezinjani ziphakeme. Amen. Uyakwazi ukufika nakumnaziri ayikhombisa ukuthi indlela zami ayifani nezakho. Amen. Ngingenza into engaxaka abantu ngomnaziri kodwa mina ngibe uNkulunkulu kumnaziri. Hallelujah. Amen. Usekhona makhelwane? Amen. Awufunda uverse 1 uphele kuverse 4 kweChapter 14. uSamson wehlele eThimna eselapho wabona enye yamadodakazi amaFilisti. Sathi ungaba nethoni ephakeme ke mhlobo wami ngiyaka. Mawunjalo impela uyongisiza kakhulu. Yebo? Wayesenyuka wabikela uyise nonina wathi uSamson wehlela eThimna. Eselapho esenjani? Wabona enye dodakazi woza. Wabona enye yamadodakazi amaFilisti. umnaziri ubona ini? Indodakazi. Intombi kuphi? KumaFilisti. Amen. Abantu osizwe esinjani bathandekayo? Esingamukelekile. Amen. Abantu abangasokile. Kodwa umnaziri ubonani? Ntombi. Intombi. Qhubeka, yebo? Wayesenyuka wabikela uyise nonina wathi Waya kulaba bamzalayo abaziyo ukuthi ungumnaziri. Abaziyo ukuthi ocebo lakhe ngoNkulunkulu limisiwe bathandeka lingejike. Ningabheka mina bathandekayo. Ocebo lakhe lingejike. Amen. Uyo reportela abantu abazomtshela ukuthi kahle ke wena Naziri. phinda wena Ungumnaziri. awukwazi ukukhuluma into ehlukile Naziri ukhona makhelwane. Hallelujah. Wayobabikela ukuthi lalelani njengomnaziri sengibone kodwa kumaFilisti. Hallelujah. Qhubeka. Wabikela uyise nonina wathi ngibone owesifazane womFilisti eThimna. Ya. Ngithatheleni yena abe ngumkami. Nithathe ini? UmFilisti athathelwe umnaziri. Yamsana nani bathandekayo? Kwangathi uyalahleka kodwa makhelwane. Wena ubona nje ukuthi kutholakala intombi namhlanje kumlandi. Kunento la iphambanayo, umnaziri lo. Amen. Kwasesiswini kwasekuzalweni. Amen. Hallelujah. Wahlukaniselwa izinto ezinjani? Eziqondile. Hallelujah. Qhubeka. Abazali bakhe bathi kuye, Ya. akukho ntombi yini phakathi kwezihlobo zakho noma phakathi kwabantu bakithi bonke Ya. ukuba usungahamba uyothatha umfazi kumaFilisti angasokile na? Bathe abazali bakhe iyaphambana lento ofuna ukuyenza. Ngokohlelo laphezulu awukwazi buka kwenye indawo. Buyisa amehlo akho la ubone khona isizwe sabanga Sokile akumukelekile lokho ofuna ukwenza. ukukwenza. Awulisenami bathandekayo. Amen. Qhubeka. Kodwa uSamsoni wathi kuyise, Ya. ngithathele yena ngokuba ngiyamthanda. Wathi uSamson anginankinga nakho konke ngithatheleni yena. Ngokuba ngiyamthanda. Qhubeka. Uyise nonina babengazi Bambaka, ngangifakela ligama. Uyise nonini babenga understand. Amen. Hallelujah. Amen. Babengaqondi, yebo. Babengazi ukuthi lokhu kuvela kuSimakade. Lokhu kuvela kuSimakade nakuba kuphambene ngokwamehlo ethu. Amen. Kodwa babengaqondi Hallelujah. ukuthi lendlela ejika ijikiswa umnikazi weindlela. Hallelujah. Ondlela zakhe zinjani? Ziphakeme. Uyakwazi ukujikisa nento besithi thina akufanele ijike ngoba Hallelujah. indlela zakhe zinjani? Ziphakeme. Ziphakeme. Uyakwazi Hallelujah. ukudala ngisindlela Yes, ehlane Jesus. Hallelujah. ngokuba indlela zakhe zinjani? Ziphakeme. Uyakwazi ukwenza Hallelujah. ngisimfula kwahlonga sibi Yes, ngokuba Jesus. indlela zakhe zinjani? Ziphakeme. Understand uNkulunkulu Yes, indlela Lord. ephakemeyo. Hallelujah. Angajika isimo Amen. phekwa lolo daba. Hallelujah. Uhamba phi? Ubhekane nani? Hallelujah. Cela uqonda kuye Nkosi ngipha uqonda. Hallelujah. Nakulesi simo engihamba kuso. Amen. Nakulesi sikhathi engikuso. Hallelujah. Nakulesi simo engikuso. Ngiphe Jesus. uqonda. Hallelujah. Glory Ukuba to Jesus. abazali babengaqondi Amen. ukuthi yebo
ukuthi lokhu kuvela kusimakade. Kuvela kusimakade othe umnaziri Amen. awukuthinta lutho olungcolile. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Kodwa lokhu kuvela kusimakade. Makade. Ufunela ini la? Understanding. Amen. Ukuthi Nkosi nakuba ngibhekana nolwandle olubomvu ukwinhloso kaNkulunkulu. Amen. Ufuna ukungazisa izindlela zakhe eziphakemeyo. Hallelujah. Nakuba kunesomiso ngisehlane Amen. kungekho la ngizophuza khona kuvela kuye. Hallelujah. Ufuna ukungazisa izindlela zakhe Amen. eziphakemeyo. Hallelujah. Nangalesi simo engibhekane naso Jesus. kuvela kuye. Yes, Lord. Ufuna ukungazisa izindlela zakhe Hallelujah. eziphakemeyo. Amen. Ukhona makhelwane Glory to Jesus. noma usufikile Mose kufaro Yes, Lord. wajika Amen. wangavuma lento engithe uzoyivuma Hallelujah. kuvela kuye. Amen. Ufuna ngazi indlela zakhe Hallelujah. eziphakemeyo. Yes, Lord. Hallelujah. Ukuba indlela zakhe zinjani Ziphakeme. ziphakeme babengaqondi ukuthi lokhu kuvela Simakade. usimakade. Qhubeka. Ngokuba wayefuna ithuba lokuthi alwe namaFilisti. Lokhu kwakuyindlela ephakeme yasezulwini Jesus. ukuthi khona kuzofezeka icebo ngomnaziri Hallelujah. akangene ezintweni eziphambeneyo Yes, Jesus. Hallelujah. ukuze kufezeke icebo lophakemeyo Amen. ngokuba izindlela Hallelujah. zakhe siphakeme Hallelujah. ngokuba indlela zakhe siphakeme ngokuba indlela zakhe siphakeme. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Awuthi makhanda kushayisana izitimela endleleni yabo Kushayisana izitimela endleleni yakho. kushayisana izitimela endleleni yabo Kushayisana izitimela. hayi indlela zakhe iphakeme kuvaleka indlela kuvaleka indlela labengihamba khona ngokuba indlela zakhe siphakeme kuvaleka iminyango labengimi khona ngokuba izindlela zakhe siphakeme. Hallelujah. Linganisela umakhelwane thana indlela zakhe siphakeme. Hayi mtshele thana indlela zakhe siphakeme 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 siphakeme. Kwenzakalani indlela zakhe siphakeme. Ubhekane nani indlela zakhe siphakeme. And celebrate. Hallelujah. Wena musukuthuswa ukuthi kwaqhamuka umFilisti ongasokile indlela zakhe zinjani siphakeme. Awuthi makhalane lesi simo engibhekane naso lesi sikhathi engidlula kuso hayibo indlela zakhe iphakeme lesi. Kukhona into afuna ukukwazisa yona, kukhona into afuna ukukubonisa yona, kukhona into afuna uambuleleke ngayo ngalesikhathi ngalesimo ngalento eyenzakalayo ngokuba indlela zakhe siphakeme. Babengaqonda abazali Amen. ukuthi lokhu kuvela kuNkulunkulu Amen. ukuze kube nendlela ukuthi kufezeke ini izindlela zakhe eziphakeme. Kwakuyona indlela ukuthi uNkulunkulu angene ngayo uSamson phakathi kwamaFilisti bese senjalo bese waphendukela Amen. ngoba wayengeke abaphendukela ingekho into ezomthinta ngamaFilisti. Amen. Yingakho esemtholile umakoti kuthiwa bamphendukela bamkhanisela umngani wakhe kwaphatheka kabi washisa izivande zabo babuza bathi ubani lokuthiwa uSamson. Hallelujah. Kwasekuthiwa ke kulungile ke akabanje kuthiwa baqala ngakho ukuthi uma bezwe ukuthi uSamson base beya kumkhwe kaSamson okwafanele beumkhwe wakhe nomakoti bakhe bambulala. Wabuya inhliziyo yakhe ke manje sigcwele ukuthi one ningiphuca yena two senimbulele ngizodila nani kanti izindlela zakhe eziphakeme. Hallelujah. Wayengenayo into engasukuma ngayo uNkulunkulu wayenendlela kwakufuneka ukuthi nje athi Nkosi ngipha ukuqonda
ukuthi yini le ongiholela kuyo. Kwesisikhathi amazulu azoholela entweni engathi uyasaba kuyo. Mcela kuphe ukuqonda. Uthi Nkosi, yini ndaba ngibe la? Mawungathola ukuqonda, uzokwazi ukubona ukuthi kunoNkulunkulu osemfihlakalweni. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ukuthula kwakho okudlula ukuqonda konke ikhona okuzokukulonda. Hallelujah. Kuleso simo bathandekayo. Amen. Owesibili, asiye ku Exodus chapter 2. uMose mawuzwa ngaye uzalwa abantu abayisizwe esikhethekile. Kuthiwa kwasuka yini kambe inakhoza ubuzwe buka Moses. Kwasuka esifazane womHebheru waganwa wesilisa womHebheru kwavela umntwana wesizwe esikhethekile. Hallelujah. Usekhona ukuthi makhona nawe ufunde mhlambe uze ungangishisa ulimo ongelilo. Ubu chapter 2 verse 1 ungaze ngivume nje kanti nawe wenziwa ivesi nje ohlangana nayo lemoyeni wakho. Amen. Verse 1. Kwasuka indoda kwabendlu kaLevi. Nakho hayi wena ungifaka kumHebheru. Indlu kaLevi. Kwasuka umLevi wagana umLevi. Okay, qhubeka. Yaganwa indodakazi kaLevi. Nakho kwasakuzawula ke bazalwane umLevi la okhethekile, okhethwe uNkulunkulu, othandwa uNkulunkulu. Sesiyeqake lo umLevi bathandeka izwi lenkosi lithi uthe bemfihla uma ngabe sezelwe watholwa indodakazi kaFaro. Wayisiyathathwa ukhuliswa kuphi? eGibhithe. Hallelujah. Amen. Esekhulile eGibhithe esemenyezela ukuthi ungomunye wamadodana noma ngivume ngithi ngomunye wasebukhosini ngoba uyingane yani yendodakazi kaFaro. Izwi lenkosi lithi ngelilanga waphuma ukuba ayobona abakubo. umLevi waphuma ukuba ayobona abakubo. Ufica khona behlukunyezwa abakubo, behlushwa abaseGibhithe. Wayisenza into eyaphambana naye. Verse 11. Langalimbe uMose esekhulile Yeah. waya kubantu bakubo. Wabubona ubunzima ababebuthwele. Wabona umGibhithe eshaya umHebheru Yeah. ongomunye wabantu bakubo. Yeah. Waqalaza ngapha nangapha wangabona muntu. Wayesembulala umGibhithe wamfihla esihlabathini. umLevi wenzani? Wabulala umLevi. Uzwile makhelwane? Amen. Wabulala ubani? umLevi. umLevi. Verse 15 yabo. Lapho uFaro esezwile ngalokhu Esezwile umkhulu ukuthi umzukulu wenzeni. Ya. wafuna ukumbulala Hayibo uMose. bathandekayo nanga umkhulu manje naye senza okukhulu kakhulu. Ufuna ukubulala umzukulu senama ngithi Amen. umkhulu Amen. akasacabangela indodakazi yakhe. Qhubeka. Kepha uMose wabaleka phambi kukaFaro. uMose wayeseyabaleka. Ungubani kambe uMose? umLevi. Ukhona makhelwane? Amen. Qhubeka. Wayohlala kwaMidiyane. Wahlala phansi eduze komthombo. Wayohlala kuphi? KwaMidiyani. KwaMidiyani. Verse 21 yebo. uMose wavuma ukuhlala nalowo muntu. Kambe ubani lo muntu? Lo muntu bathandekayo kwakuwumpriest wakwaMidiyani oyenamadodakazi. Amen. Aphuzisa amadodakazi kaso amanzi izimvu noma imfuyo yakhe. Amen. Wavuma ukuhlala nalowo muntu ya. Wakanisela uMose Baba indodakazi. wakanisela umLevi indodakazi yakwaMidiyani. Indodakazi yompriest futhi okhonza inkanyezi nelanga. Ukhona makhelwane? Amen. Qhubeka. Wakanisela uMose indodakazi yakhe uZiphora. 22 qhubeka. Wazala indodana wayibiza ngokuthi nguGereshomi ngokuba ethi ngingumfokazi ezweni labezizwe. Bathandekayo uma la ungasuqhamuke wena kuMose
uthi kuyena ndoda kwenze njani wena ungumlevi ufunani kwaMidian 2 ufunani kumpriest okhonza izinkanyezi ngelanga wena ungumlevi 3 ushada kanjani nendodakazi yakhe ngokuba izindlela zakhe Jesus. ziphakeme Amen. likhona ibandla Hallelujah. kwakuyona ndlela uNkulunkulu yokumgcina uMose abesendaweni la uNkulunkulu azosibonakalisa khona kuye Amen. afunde ngoNkulunkulu okukhanya kodwa yena efundiswa abakwaMidian ilanga Amen. okuzothi mase kuvutha isihlahla athi angibona ukuthi akufani nalokho engakuzwayo Hallelujah. kufundiswa emagcekeni Amen. kanti usazofika khona angaboni ukukhanya bese ezwa iphimbo ubengeka lizwe iphimbo ekude kodwa iphimbo lizwe ngoba usondezwe yinto Hallelujah. ayifundiswa ehlezi kwaMidian Amen. yini indaba nango kuba indlela zakhe siphakeme bathandekayo Hallelujah. kungenzeka Amen. usesimene singesihle Jesus. unendlela eziphakeme usimakade azokhipha ngazo Amen. unendlela eziphakeme usimakade azosebenza Lord ngazo Jesus. kuleso simo Amen. yena ezwe ngelanga elikhonzwayo kodwa wabona umlilo esethi ake ngisondele Amen. ngibone lesi simangaliso engaphekwe imangaliso engizwa ngazo kule ndawo wayesethi uNkulunkulu Mose la usufike khona ufika ngelangeni ufike endaweni engcwele Hallelujah. khumula imbathatha zakho Amen. wayisiyalizwa iphimbo kusuka lapho wabe seyathunyelwa endleleni eziphakeme sophesiko Hallelujah. Amen. izwi lenkosi lithi wayewumprofeti kaNkulunkulu Hallelujah. owabizwa kwasesizalweni sakhe Yes, Jesus. kodwa uNkulunkulu endlela eziphakemeyo Hallelujah. wakwazi bathandekayo kumntomula ezimeni zonke Jesus. Hallelujah. ophakemeyo uzokusiza Yes, Lord. ophakemeyo Hallelujah. uzongenelela Amen. ophakemeyo uzovela Yes, Jesus. kuleso simo Hallelujah. kuso Amen. ukuba indlela zakhe Ziphakeme. Hallelujah. besiyamemezela ukuthi indlela zakhe Indlela zakhe Ziphakeme. ziphakeme. kulesimo enguso Kulesi simo enguso. uzovela Uzovela. ondlela zakhe Ondlela zakhe. ziphakeme Ziphakeme. uzongiphakamisa Uzongiphakamisa. uzongikhulula Uzongikhulula. uzonginqobela Uzonginqobela. ondlela zakhe Ondlela zakhe ziphakeme ziphakeme. and celebrate uNkulunkulu okwenzayo Hallelujah. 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 ikapaya sai lekamosianda kaya iparasetelia pasaya sheya moko la masaya la hayase ngokuba indlela zakhe ziphakeme haleluya okwesibili ngosimakade ukhona umehluko phakathi kwezenzo zakhe neindlela zakhe haleluya ondlela zakhe ziphakeme kwesibili ngaye unomehluko phakathi kwani kwezenzo zakhe neindlela zakhe haleluya Amen. uMose uma uye kumahubo 103 uqhathanisa noExodus chapter 33 thina sizobuka amahubo uMose uhamba noNkulunkulu uyazibonakalisa wenza imangaliso okuyizenzo zakhe umbonisa imangaliso zakhe ungena eGibhithe uyakubona ukwenza kwakhe uthi uMose othe endleleni Nkosi sengiyibonile izenzo zakho kodwa ngifuna ukwazi izindlela zakho haleluya ngokuba indlela zakho akuzona izenzo zakho uma ungaqonda indlela zakhe bathandeka kulula okwezenzo izenzo zakhe ziyamangalisa Hallelujah. izenzo zakhe zingajika ngokwezikhathi nangokwezimo Amen. enze kanje enze kodwa indlela zakhe zimile phakade Hallelujah. naphakade Amen. uma uyibambile indlela zakhe bathandekayo ungethuso ukwenza kwakhe ikhathi ngeenkathi Hallelujah. haleluya Amen. usiyakhuluma ke izwi lenkosi kwincwadi yamahubo 103 verse 7 yebo Wamazisa uMose izindlela zakhe. uMose uNkulunkulu wamenze njani wamazisa izindlela zakhe yebo Nabantu bakwaIsrayeli izenzo zakhe. kodwa abantu baIsrael bona bazi ini izenzo zakhe Hallelujah. Hallelujah. Amen. yingakho babephambuka kalula ababazi ini izenzo Izenzo. kuphela bengazazi ini
indlela zakhe. Indlela zakhe zijulile. Amen. Indlela zakhe zijulile. Hallelujah. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu bathandekayo kufanele umqonde ngokwezindlela zakhe, Zakhe. aziguquki izindlela zakhe. Yini ofasi bambelele kuyona? Indlela zakhe. Yini ofasi ifuna? Indlela Izindlela zakhe. zakhe. Ukwenza kwakhe kuyekele kuye. Amen. Musukuthandazela ukuthi ubone imangaliso zakhe. Thandazela ukuthi wazi indlela zakhe, zinazi imangaliso Hallelujah. zakhe, indlela zakhe. Amen. Uma uthandazela ukuthi uNkulunkulu nje akwenzele imangaliso, uyazirobha. Thandazela ukuthi uNkulunkulu akwenze uunderstande izindlela zakhe. Phakathi endleleni zakhe kunezimangaliso zakhe. Hallelujah. Kodwa abanye bayithola nje izenzo, basale futhi bengasizakele ngoba abazazi izindlela zakhe. Hallelujah. Ingakho omunye umuntu uNkulunkulu angamenzela umangaliso kodwa abonge kwenye indawo ngoba akazazi Indlela zikaSimakade. Kukhona enye indoda ngicathi ngihlala naye ngonyaka odlule. Uzobazi nokulunga. Bebabili. Kodwa kukhona omunye okhona la, omunye usehambile. So ngisebenze nabo kube isikhashana bese beyahamba bakwenye indawo. Emva kwesikhathi bese yafika kumina uyagula. Umethi nje uthinta umsebenzi uvele nje aphendukelwe ikhanda kunyakazisisa kube ngathi angawa phansi asabe ngisho kwenzani. Useyangixoxela ke ngilanga ngimbizile engenze lokho engenzela khona bese ethi hey nginenkinga la. Angazi kwenzeka kanje bese ethi kuyena all right ngicela ufike lapha kumina office uzothola umkhuleko. Bese ngumnyeka kanjalo aqale kabeka izaba. Athi hayi kusho ukuthi ngafika ngelinye ilanga hayi mina namhlanje ngafanele ngiyogeza ngishintshe ngithi mina ushintshela abani ugezela abani hayi njoba ngijuluke nginjena ngongena kanjani lapha endaweni ngithi mina wena woza uzothola umkhuleko. Hayi angafika leso sikhathi aphinda afeyilanga mbone manje sekunkubi. Bese ngiphinde ngimtshela ngithi ndoda uboza lapha eofisini uzothola umkhuleko. Angifuni ukumthanazela la ekhaya egcekeni. Ngoba la ekhaya egcekeni ufika nje uze kwamlungu. Ngifuna khuphuka kumpriest. Amen. Ngoba yena wazi ukuthi kuphi la? Ngamlungu. Ya. Hayi bese kuyila ngakhuphuke ke ngifike ngimbone. Bese ngiyaxoxa naye. Ngibuze ibackground yakhe usukaphi? Kwenzakalani? Uvelaphi? Wazalwa kanjani? Bese ngiyayithola inkinga ukuthi ihambe yaqhamuka kuphi. And bese ngiyamthandazela. Khulekele. Cobe ngamafutha ngimbusise ngithi hamba sewuphilile. Bese siyahlukana naye kuphela isikhathi. Bese yafika ngelilanga bathandekayo emnandi. Uyasizwa ngithi isiZulu. Amen. La ekwazi khona ukukhuluma angalokho ebeka amagama amabili amathathu. Athi ngifuna ukuzobonga. Lelanga engathandazelwa ngalo ngafike ngalala ekhaya. Kuthi kusukela lelo langa uze namhlanje anginayo inkinga ngaphila. 2 Emva kwalezo insuku ngikhulume naye nje bangasamboni. Ngahlala nomuntu emgwaqeni wathi ngifuna umuntu ongangisiza ozosebenza kimi permanent. Uthi ngathi ngikhona. Uthi ngalelo langa ngabizwa omunye futhi nakhona wafuna ngimenzele okuthile. Wahamba okwenza uthi lo wamthatha wambonisa indawo afuna amsebenzele kuyona wambuyisa okwenza lo msebenzi. Uthi kusukela manje izinto zami zikahle angiguli ngiright ngisebenza kahle. Ngifuna ukuzobonga ukuthi lo yamkhuleko engawutholayo uyiguqulile impilo yami. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Bese thi ke kodwa sekunokunye okungimangazayo. Nabantu nje sebeyangithanda ngibizwa ngapha nangapha. Angisazi ke lokhu noma yidalwa noma yini. Ngithi uyabona ke umuntu ongazazi indlela zakhe wazi izenzo. Amen. Ukuba ubeqonda indlela zakhe bezokwazi ukuthi kune favor yasezulwini. Amen. Ephikisa lento ekade imvalele. Amen. Emenza ukuthi enorth, south, east, west bathandekayo. Amen. Kusabele yonke into yakhe. Hallelujah. Kodwa ngoba wazi yena izenzo akazazi izindlela. useyamixa ke manje. Amen. Sekufana manje umkhanyisela uthi lalela.
uNkulunkulu owasebenzayo kuphi kulokhu musukubala enye into ongayazi ungayifaki la Amen. wazi ini izindlela zakhe ingakho umuntu ukuthi mase kwenza izinto ahambe obonga kwezinye indaba akazazi izindlela zakhe wazi ini izenzo uNkulunkulu bathandekayo usithanda sonke futhi uzosenzela sonke konke okuhle kodwa ngicela ucela ukuthi akwenze uunderstand ini izindlela zakhe khona kuzoba lula ngoba izenzo zakhe ungacisha uzulahleke uduke ube confused ukuthi kwenzakalani ungabe uNkulunkulu kodwa mawuswazi izindlela zakhe uzokwazi ukuthi uye osebenza ngisho nasefihlakalweni Hallelujah. makavulela iminyango Amen. bese yakwenza ube nokuqonda ukuthi uye owenzile Hallelujah. bese thezwile yakhe ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami Amen. haleluya Hallelujah. likhona ibandla Hallelujah. okwesithathu haleluya uNkulunkulu wethu uthembekile ngezikhathi zonke akathembekile banakho izinto ehamba kahle uthembekile ngezikhathi zonke haleluya Amen. kosethu zakuthanda uthembekile Uthembekile ngezikhathi zonke. ngezikhathi zonke. vula incwadi kaTimothy wesibili uchapter 2 uNkulunkulu bathandekayo uhlala ethembekile nanoma wena usesimene esixokozelayo yena umi ethembekile Amen. nanoma wena ufuna isikhathi sokuphambanisa yena uma athembeke unjalo wena uphambene Hallelujah. likhona bathandekayo Amen. izwi lenkosi lithi ngelinye ilanga uSaul esengamlalelanga uNkulunkulu wehlelwa umoya omubi ovela kuNkulunkulu wamhlukumeza wamthomenta bese izwi lenkosi uDavide kodwa wafika wabetha ini ugubhu umoya omuhle ovela enkosini wezenjani wehlela phezu kwaSaul wamenza wangcono waphila yini ngokuba uNkulunkulu uthembekile ngezikhathi zonke Hallelujah. ukuba bekuyimi nawe bekuzothi meseshaya ugubhu uDavide ngithi ngeke ngwehlisele lo moya kulowo muntu Amen. ngoba aze abe kuleso simo yini ukungathembeki but uNkulunkulu awehlisela umoya wakhe wenza uSaul wakhululeka wakhulula kulowo ncindezi indaba uthembekile ngezikhathi zonke Hallelujah. ngicela ukusho lokho akungathi mawehlelwa isimo bese uyijethe uNkulunkulu okujezisayo uNkulunkulu uthembekile ngezikhathi zonke nangalesikhathi wena ubhedise yena unjani kodwa uthembekile Amen. Hallelujah. angeke uNkulunkulu izwi lakhe lithi akakuvumela ubunyawo lakho Lushelele. olonda bani uIsrael. unjani yena Akawuzeli. uthembekile ngezikhathi zonke Amen. akukho la zothi khona shelelela akavumi Amen. uthembekile ngezikhathi zonke bese uthi ngegama lika Jesu Ngegama lika igama elinamandla igama elinamandla. ngiyavala Ngiyavala zonke izinto zonke izinto zobumnyama zobumnyama ebese ngiyimukele bese ngiyimukele ngenxa ungathembeki ngenxa kwami yongathembeki ngithi kwami. uNkulunkulu Ngithi uNkulunkulu ongilungisayo ongilungisayo, noma ongishayayo noma ongishayayo. ngiyavala lo mnyango Ngiyavala lo ngokuba mnyango. uNkulunkulu wami Ngokuba uNkulunkulu uthembekile wami ngezikhathi zonke ngezikhathi zonke. kosa zonke lezo zinto zobumnyama nalezo zinto ezikwehlele wayitshela ukuthi kufanele ngoba kuyizenzo zakha uNkulunkulu wethu njalo uthembekile ngezikhathi zonke akayikuvuma ubunyawo lakho bese uthi okuhle nomusa kuyangilandela mihla yonke yokuphila kwami ngiyawuhlala endlini kaJehova kuze kube phakade naphakade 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 and celebrate hallelujah asizwe ke kuTimothy wesibili awuthi makrane ungamthinti makumuntu omdala makumuntu omdala ongamthinti awuthinti umakhana seduze kwakho makugogo makumkhulu ngamthinti kodwa awuthinti impilo seduze kwakho uthi wemakhelwane ungabe likhuni ukuphakama phambi kwamazulu kukhona into enzekalayo ngenkathi usukuma ngiyakuthiphisa mina kukhona izinto esizimukelana esizenzayo umuntu omdala kuphela ofawumyeke kadwa sesukuma ehle enyuka ukhona makhelwane haleluya
nanoma ikuphi ongabona isitha sikwenza empilweni yakho ungalingi uvula umnyango uyitshela ukuthi ingoba uNkulunkulu ekujezisa uthembekile ngezikhathi zonke. Akukho kuba ufaka kwehlele wena ngoba nakho wenzeni, uthembekile yena. Likhona ibandla tshela kwesethu uzokuthanda uthembekile uNkulunkulu omkhonzayo akakuvuma uba unyawo lakho balishelelele. Ngivumeleke bathandekayo, unyawo lakho lusheleliswa yini ukuthi uhambe endaweni eshelelile kodwa nakakuvuma ukuba lona lushelelele. Amen. Endaweni enjani? Eshelelayo. Ngoba unjani yena? Uthembekile ngezikhathi zonke. Timothy 2 chapter 2 verse 13 yebo. Uma singethembekile, Uma singathembekile thina. Elinye lithi uma singathembeki noma singethembekile yebo. yena uhlala ethembekile. Hayi bathanda akaguquki bese shaya enza njengathi. Yena uhlala ethembekile. Bebaba makhelwane. Amen. So usimakade kuzokwenzela izinto ezinkulu nezinhle nezimangalisa ngoba unjani? Uthembekile. Uthezwini lakho ocelayo, ofunayo, ongqongqothayo. Ngoba uthembekile wena sewungqongqothile uzovula. Hallelujah. Wena sewucelile uzokupha. Wena sewufunile uzofumana. Amen. Ngoba unjani yena? Uthembekile. Nikumakhelwane high five thana uthembekile. Nakwesami isimo nakwesami isikhathi nakowami amathuba nakukho konke kwami uthembekile. Hallelujah. Amen. Number 4, uNkulunkulu wethu bathandekayo ufuna thina sibe flexible ngaye. Amen. Ngoba ukwenza kwakhe kwesisikhathi kuyadlula ukuqonda nokucabanga kwami. Hallelujah. Musa uNkulunkulu kumvalele ekhoneni lakho. Awungivumele ngithi ungamvaleli ngenangolwazi wena Unalo. mvumele abe uNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Omunye umzalwane phakathi kwethu wayene challenge financial. Uthi bese thola u50 rand kodwa wayidinga ukuthi a rente irent yakhe wakufaka u5000 sekubalwa nezinye izinto ekufaka zenziwe. Wayidinga u5000 wathola u50 rand. Uthi emva lokho kwafika nje umcabango othi wamehlela wathi umcabango wathi kuye hamba uye eCasino. Wavela wabona ukuthi mangasayikhulume le ngeke iphasiswe umuntu. Wayesebole ku100 rand. Wagibela wayogembula o50 rand. Hallelujah. Amen. Ezwe iphimbo ethole isambulo esithi hamba uyobheka kuphi eCasino. Waya khona wafike wawina u6000. Wabuya warenta wasala ne1000 wakulungisa kwafaka kulungisa wasala ne kwasekubalula ukukhokha lo 100 rand beboleke esaya. Hallelujah. Amen. KwakuNkulunkulu ngaleso sikhathi ngalowo mzuzu. Uma ufunda ezwini lenkosi ngelanga uJesu kwathe busy wafika abantu bentela bezomfuna intela kwasho ukuthi uJesu ngaleso sikhathi intela wathumela uPeter wathi hamba uyodoba olwandle. Wayesethi inhlanzi yokuqala oyibamba uyevula umlomo ukhipha imali ukhokha intela yami nentela yakho bese uyabuya. Kuthi uPeter wafika waphosa udobo wabamba inhlanzi mayivula yayinemali wakhipha imali yokukhokhela intela. Intela ngithi ukhokhela unyaka wakhokha wabuye waqhubeka nenkonzo. uNkulunkulu lo osebenza ngendlela zakhe ejulile. Hallelujah. Lokho akusho ukuthi uNkulunkulu ma wena ufuna ukurenta kufanele uye eCasino njalo. uNkulunkulu elanga angathi thatha lo mnikelo uhambise kwenye indawo mvumele uNkulunkulu enze ngendlela afuna ukwenza ngayo ngoba ungubani unguNkulunkulu. Hallelujah. Uyazi okunye kweswele uNkulunkulu hayi ngoba uthanda ukuthi weswele kodwa kukhona iposition afuna ube kuyo ukuze uzokwazi ukumbona. Amen. Ikhona abathandekayo. Hallelujah. Ake nginike nabantu abahlukene abathathu. Kunabantu bathandekayo abakwazi ukuconnecta nokuhlangana noNkulunkulu ngenxa yesimo sabo.
uma besenhluphekweni kuphela. Mvumela. Abawazi ukuhlala noNkulunkulu kahle uma bekuphi? Besenhluphekweni. Inhlala kahle iyabona. Ibenza abafeyile. Uamen uphela namhlanje mayizinto zi right. Futhi iyona into emphambanisayo mayizinto zinjani. Kodwa mhla izinto zithe uyakwazi ukuya kuNkulunkulu futhi afocus eNkulunkulu. uNkulunkulu akhulume naye amuzwe ngobani? Isimo sakhe ukuleso simo. Hallelujah. Amen. Kukhona umuntu bathale okufanele izinto ihambe kahle. EzuNkulunkulu mayizinto uma ingahambi kahle kuba nokuxokozela, but kuthi mayihamba kahle izinto afocus kuNkulunkulu, adumise abonge uNkulunkulu, amphakamise. Hallelujah. Akenze umfanekiso. uSolomon ebukhazikazini bakhe wanikela umnikelo ongaze unikelwe kwinhlala kahle yakhe efuna uNkulunkulu. Kodwa umuhle hle ngasemuva amanye amakhosi ngenxa ukuhlala esihlalweni abhedisa njengoAhab, babhedisa kakhulu benziwa yini? Ukunethezeka. Hallelujah. Uyamazi bazela umuntu uthi mangabe isimo singabikho kahle amkhonze kahle uNkulunkulu kumele kube right abhede. Awumtshela thana abhede. Abede. Maseku akunike zonke izathu maseku right zokuthi engezinjani angakhonzi. Athi phela abala akubalele kwangathi ngathi uNkulunkulu uyamjezisa uthi lalela nje ubona ngafiki yilo uNkulunkulu wanginika umsebenzi, yilo uNkulunkulu wangipha indoda, yilo uNkulunkulu wangipha ingane, manje angikwazi abala yonke ilist makufanele akhonze. Kodwa ngathi izinto engabikho ezinjani. Awu masukhulumela lapha phansi manje ngiyasabe ngathi uwe phela faka ngisho njalo ngithi wena nje ubukhulumela phansi. Ukhona makhelwane? Amen. Isimo but ngicela mina kweyakhe impilo ube flexible. Uthi inkosi yenza noma ngayiphi indlela unguNkulunkulu kuyampilo. Angizukukuvalela ukuthi uzovela makunje uzokwenza maku Kunje. no mvumela asebenza abe uNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Kwesisikhathi uNkulunkulu uyakwazi ukuvala umnyango noma uyakuvalela umnyango ngoba efuna ukukusa eminyangweni ongcono. Amen. Hayi ngoba kukhona intembi, uNkulunkulu okhethile ukuthi uyabona mangavala la yona indlela ezomenza ukuthi ngimkhuphulele eminyangweni ngoba ukuhlala kwakhe kulomnyango ikhona okuzomvalela ukuba ngaboni ubuhle bami. Amen. Ake sibuke ku Genesis chapter 39 verse 5 and 6. Sibona la uJoseph uma uya kuma chapters angemuva uNkulunkulu uyakhuluma ngaye uthi uzawuba umholi, uzobusa umndeni wakhe noma isizwe sakubo. Sekuvela isimo la uphendukelwa abafowabo bayamzonda. Emva kwalokho bayamdayisa, bamdayisela kuphi? KwabaseGibhithe ngithi. Wenziwa uyathengwa eGibhithe, uthengwa uPotifa, umthenga njengesiqila. Bambake makhelwane. Unamazwi akhulunywe phezu kwempilo yakhe. Kunezethembiso ezithenjisiwe. Kuneyiprofetho ezimenyezelwe kuye. Kodwa wehlelwa isimo esiphambana nalokhu okukhulunyiwe. Amen. Ukhona makhelwane? Amen. Asizwe ke ku verse 5 and 6 yabo. Kusukela ngaleso sikhathi eyambeka ngaso waba ngumphathi wendlu yayo. Ubani uPotifa wenza njani? Wamthatha uJosepha. Wabona ukuthi nanoma yini athi mayeyenza iyaphumelela esandleni sakhe. Ngibheka kancane makhelwane. Kwesisikhathi bathana siyalimala ngokuthi asazi ukuthi kunani esandleni sethu. Kube nabantu abaziyo ukuthi kunani ba benefit engathi. Amen. Akekho umuntu ofika emhlabeni engaphethe Lutho. I-challenge esingaba nayo ukuthi wena into yakho awuyisebenzi eyakho. Awuyinakile eyakho. Ngoba uma ungayinaki into yakho izokwenza wehluke kunabantu abaningi ngoba wenza ini? Wenza into yakho. Amen. Aningizwanga abathandekayo. Lotha aningizwanga. Phindani futhi nibuye. Akekho umuntu ozalwa afike emhlabeni engaphethe lutho. Nesikole leso sithandayo sisebenza kangcono uma ungasiqondanisa nento ekuwe. Amen. Ukuze yenze njani? Ipolisheke into yakho.
khona izoba sezingeni ngoba iyona into unga excela ngayo lento onayo nento oyiyo. Amen. Hallelujah. Nikhona abathandekayo? Amen. Ake sithathe umshado. Uyazi emshadweni uma ningena nobabili kukhona eningena nakho. Omunye ufuna omunye, nomunye uthanda omunye. Nobabili kukhona into ongena nayo. Futhi seniphakathi nobabili ninezingxenye eninjani enizidlalayo. Nikhona abathandekayo? Amen. Yindaba uma kuye emshadweni akucheckwa akuhlehle kuthiwa ufunde kubukwa wena. Amen. Kuthathwe bani? Wena. Ngalokhu onakho no yikho. Futhi kukhokhelwa inani wena. Wena ko sungafanele uunderstand ukuthi mina kukhona into enginayo. Amen. Kanjalo nasempilweni uNkulunkulu mayesiletha kukhona into esifike Nayo. uNkulunkulu mayasenze si understand ukuthi yini engifike nayo. Amen. Ngoba uma ngingezukuyinaka into engifike nayo ngizohlupheka. Ngihlushwa yini? Ngihlushwa ukuthi anginakile into engifike nayo nenginayo. Amen. Hallelujah. Dikhona ibandla. Amen. Asambe kasibele lapha ngaze ngiphinde ngibuyele emuva kodwa khona into ebengifuna ukubuyela kuyona emuva kancane. Ukhona wemakhelana. Ukhona na? Amen. Awuthi ngihlehle kancane. Ukhona enye insizwa eyaqondwa womunye umuntu ukuthi kukhona into enayo. Kukhona into enayo. Eyitshalweni. So lo ndoda yayikade itshale imbali kwenye inakhuza isenta abathandekayo. Zisha zingafuna ukukhula kahle. Yesiya understand ukuthi kulensizwe nento wasiyamqasha. Wamqashela ukuthi azohlala eduze kweimbali. Lokho kuyena ngizokutshela ukuthi uzokwenzani, ngizokutshela ukuthi uzokwenzani, ngizokutshela ukuthi uzokwenzani. Kuphela inyanga lokho ngizokutshela ukuthi uzokwenzani. Kodwa efuna ehlale zamile zaphila imbali zaba right. Yini? Une grace yento etshala umhlabathi uyalazi igama lakhe. Uma ethinta into etshaliwe iyasabela kuye. Hallelujah. Ukhona makhelana. Ukuze methi umuntu uthi ngambe igama lesizulu ngiyabona lesilungu sithi favor sisibeka kahle ngendlela ehlelekile. Khona lesizulu leli unogazi la vela khona abantu benze njani? Ungaphikisana naye ulwe na uyazimosha into anayo. Amen. Kwala ngisho abantu befile bengamboni bayamba bathi uphi ubani ngeke ngihambe ngambingelelanga. Ile favor nayo. Uma na kusubanga lokho ukuthi yini wena uthandwa abantu, uyini wena uthandwa kangcono kunabanye. Uyazimosha. Usukela umuntu nento anayo naye ikuye iphila kuye. Amen. Futhi ngeke uyithathe ngoba yakhe. uJoseph uNkulunkulu uthe uzoba umbusi wesizwe nomndeni wakubo. Nangesedayiswa nangesethengwa uPotifa. Izwi lenkosi lithi kusukela ngesikhathi ebonile ukuthi konke akwenza kuyaphumelela wamenza ini? Induna endlini yakhe. Funda. Kusukela ngaleso sikhathi eyambeka ngaso waba ngumphathi wendlu yayo nakho konke eyayinakho. USimakade wawubusisa umuzi walo mGibhithe. uSimakade wenze njani? Wawubusisa Ya. umuzi walo mGibhithe nakho konke ayenakho. Isibusiso sika Simakade sasiphezulu kwakho. Ngiyalithanda lelithi uJehova wabusisa indlu yowaseGibhithe ngenxa kaJosepha. Amen. Yes. Kwakungenxa kaJosepha. Bese liqhubeka lithi nakho konke ayenakho. Amen. Isibusiso sika Jehova sasikukho konke okwayo. Amen. Qhubeka. Isibusiso sika Simakade sasiphezulu kwakho konke uPotifa ayenakho endlini nasemasimini. Endlini nasemasimini. Lo muntu khulumele phansi phela. Awungibheka kancane khulumele phansi. Awungibheka makhelana. Kunamagama esesiwasho lapha ahlabayo kodwa ngivumele ngiwasho ayaphila. Uyawazi amanyase
iyawazi ngithi namathonga uma isebenza igceke lenze njani insimu yenze njani ayikhuluma phela makhelwane musukungilimaza abantu laba abangazi awulazi lelo gama amanyasi awazi mama kuyami yawazi amanyasi angawezwa namathonga ngithi yawazi khuluma ke makhelwane siyesibange nalabo bantu ukuthi uma bethinta igceke lenze njalo ngeke ulithinte igceke libe lihle nje usungabanga leyo nto ke ngoba yilokho abakuphiwa abanakho awulikhona ibandla nawe kukhona into onayo asambeni ke sesingaphamisa ivolume ka siqhubekeni ngakho ke uPotifa wakubeka konke ayenakho esandleni sika Josefa wakubeka konke ayenakho kuphi esandleni sika Josefa esandleni sika Josefa yebo akabe esazihlupha ngalutho abangesazihlupha ngalutho verse balo yebo verse 6 ngaphandle kokudla okwakufanele akudle uJosefa wayeyigeza enesiqu ebukeka kahle haleluya abangesabheka lutho abangesana ngivumela bathanda ukuthi wafika empilweni kaJosefa la iminyango injani imvulekele futhi mawusubuka la ikusasa lakhe lalinjani manje lalithembisa ngithi amen ukuthi ke noma ubengathandwa abafowabo noma bebemdayisile noma uPotifa wayemthenga njengesigqila kodwa seyishintshile manje ini izinto unjani manje uyathandeka amen haleluya amen mbheka makhelana nakuba kunjalo kusenephupho uNkulunkulu afuna lifezeke ngoJosefa amen uma lo mnyango ungevalwe angeke afike uJosefa lafa fike khona usekhona makhelana kuneminyango akufanele uNkulunkulu ayivale kuwe ukuze uzokwazi ukuya kule minyango ongakayiboni amen mvumele iba flexible kuNkulunkulu yenza Nkosi njengokwentando yakho hallelujah hallelujah amen verse 19 yabo yathi Nkosi yathi esewezwile amazwi akhulunywe ngumkakhe ethi amazwi akhulunywe ngumkakhe ekhuluma ngobani ekhuluma ngoJosefa ethini yabo ingiphathe kanjalo inceku yakho wathukuthela wagana unwabu wayithini unkosikazi kaPotifa wathi uJosefa ubefuna umenze njani ukumdlwengula ngithi kunjalo nibathandekayo akunjalo ubani oyehlukumeza omunye la ake sikhulume iqiniso manje unkosikazi kaPotifa ake sibeke kahle naye imadla angakhomishana ake sikhulume ubani oyehlupha omunye la unkosikazi kaPotifa enzani ehlukumeza uJosefa wenze njani abaleke ngenxa ubaleka usenze njani manje uyalijika udaba amen uthi yenze njalo ke inceke yakho yangihlukumeza ususilandelela abantu bokuhamba kuba basihluphe na kuthiwa wenze njani wathukuthela wagana unwa qhubeka umphathi wamthatha uJosefa wamgquma ejele lapho kwakuvalelwa khona iziboshwa zenkosi ya uSimakade wayenayo uJosefa wamenzela umusa waba nogazi kumphathi jele lalela ke bathandeka uJosefa wavalekelwa umnyango kwakufanele njani abe flexible noNkulunkulu wakhe ukuthi wena Nkosi noma ungavala la uyakwazi ukuphinda uvule la hallelujah noma kungavaleka la Jesus uyakwazi ukuphinda uvule kwenye indawo hallelujah noma kungavela ulwandle olubomvu uyakwazi ukwenza indlela amen noma ngaqhamuka isomiso uyakwazi ukudala yes amanzi Jesus hallelujah mvumela uNkulunkulu enze lokho afuna ukwenza ngempilo yakho ngoba indlela zakhe ziphakeme hallelujah haleluya amen ngoba indlela zakhe ziphakeme sizozazi kanjani lezi indlela kaNkulunkulu uthi ke uDavide ngaseqaleni ngiphe Nkosi ukuqonda ukuze ngiuqaphele umthetho wakho ngiwugcine ngenhliziyo yami yonke lezi indlela kaNkulunkulu eziphakemeyo lokhu kwenza kaNkulunkulu okuphakemeyo
Hallelujah. Sizokuqonda kanjani? Mhlawumbe ngivumele ngengeze ngithi luvumele futhi noguquko lokaNkuluNkulu. Ungabe umuntu ovimbayo. uNkulunkulu angashintsha yonke into. Noma ngayiphindlela noma ngasiphi isikhathi ngoba unguNkulunkulu. Hallelujah. Uma uNkulunkulu ezokushintsha akususe kuleso simo kusona kuse kwesinye. Uguquko lwakhe kuyenzeka lunga understandeki ukuthi ke usiwenzani. But umvumela uNkulunkulu enze njengoNkulunkulu. Same example uJoseph. Uyinduna endlini kaPotiphar. But ufuna ukumenzana uNkulunkulu. Ufuna ukumenza abe induna eGibhithe lonke. Kufanele njani? Fasebenzisa ijele. Ukuze njani? Enze uguquko kuJoseph. Ukuthi ahambe ayoboshwa neziboshwa zenkosi ukuze azoya ebukhosini. Kodwa aye ngoguquko olungaqondakali. Istigma esesiboshwa. Kodwa ipromotion eyamakhosi. Hallelujah. Uzwile makhelwane? Amen. Wenzani uNkulunkulu ngalokho? Wenza uguquko lwakhe njengoNkulunkulu. Hallelujah. Kwesinye isikhathi uzophoxe, kwesinye isikhathi uzovela kabi. Kanti sekuyona indlela yokuphakanyiswa uNkulunkulu. Luvumele uguquko lwakhe uNkulunkulu. Hallelujah. Awuthile lihlazo engishawe ngalo noma engithelwe ngalo Leli hlazo isitha. engithelwe ngalo NgokaNkulunkulu isitha. sekuyona promotion yasezulwini. Kusuka emandleni kuye emandleni enkasimeni kuye enkasimeni. Ugcobo phezulu kogcoba amandla phekwa amandla. Umusa phekwa umusa. Hallelujah. Wena vumela uNkulunkulu ngoba uguquko lakhe bathandekayo lungenzeka noma ngayiphi indlela. Uyamkhumbula uJesu kuMatthew chapter 26. Izwi lenkosi lithi utshela abafundi bakhe ukuthi umoya wami ulisizi kuze kube sekupheleni. Hallelujah. Emva kwalokho useyacela abathile bamphelezele. Uma efike ethandaza uthi baba uma kungenzeka lesi sitsha mase dlule. Kodwa ke Nkosi hayi njengokuthanda kwami kodwa njengalokho wena uthanda. Uthini uJesu? Ngiyaluvumela uguquko ngokwendlela yakho. Le uJesu wayazi kahle ukuthi izomdlulisa phi. Uzoshawa, uzobethelwa, uzofakwa ameva, uzokwenziwa in. Yayilikhuni kuye. Kodwa yile yayimenza ukuthi emhlabeni athelwe ihlazo kuze kubhalwe ngisho esiphambanweni. Kubhalwa amazwi okumhleka. Kanti ngokwasezulwini kwakuyipromotion ukuthi athathe ubukhosi bathandekayo. Abe inkosi yamakhosi. Amen. Ethe shawa emhlabeni. Ethe fakwa ameva. Ethe shawa ngezipikili. Ethe bekwe esiphambanweni. Ethelwa ngehlazo. Kodwa ngokwasemazulwini ebenikwe igama elingaphezulu kwamagama onke. Uguquko lwakhe bathandekayo luvumele. Hallelujah. Lungenzeka noma ngayiphi indlela. Noma ungazibona wena engathi uphansi, uphonswe phansi, ulahlelwe phansi. Vumela uguquko lwakhe bathandekayo. Hallelujah. Ukuba indlela zakhe ziphakeme. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Sizokwazi kanjani lokho? Number 1, izindlela zakhe zisezwini lakhe. Amen. Amahubo 18 verse 30 athi indlela yakho uNkulunkulu iphelele. Izwi likaSimakade lihlanzekile. Uyisihlangu sabo bonke abaphephela kuye. uNkulunkulu izindlela zakho zakuyiqonda ngezwi lakhe. Funda izwi lakhe. Yazi izwi lakhe uzokwazi izindlela zakhe. Hallelujah. Amen. Funa ubuso bakhe. Ungafuni ukwenza kwakhe. Funa ini? Ubuso bakhe. Bheka kuNkulunkulu yena umnikazi wezinto. Ungabheki izinto azenzayo. Ungafuni izinto azenza, funa yena. Hallelujah. Uzomthola nezinto zakhe. Amen. Hallelujah. Musuku umcela uNkulunkulu ukuthi akwini isilotho. Mcela uNkulunkulu akwenze umqonde yena njengoNkulunkulu. Amen. Konke okunye uyakuthola kuye ngaphakathi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Musuku umfuna izinto, funa yena. Yena uzofika nezinto zakhe. Hallelujah. Zikuye. Amen. Zitholakala kuye. Jesus. Izi Chronicles zokuqala chapter 16 verse 11 lithi mfuneni uSimakade namandla akhe. Hallelujah. Nibufunisise njalo ubuso bakhe. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Mfuneni uSimakade namandla akhe. Nibufunisise njalo ubuso bakhe. uDaniel chapter 3 verse 16 to 18 sibona uShadrach noMeshach noAbednego kuthiwa bazofakwa esithandweni somlilo. Bathi Nkosi asikujika. uNkulunkulu ethe simkhonzayo unjani?
unamandla okwenzani okusikhulula. Sebethi ke noma ngesikhulule makwazeke Hallelujah. ukuthi nje asifuna inkululeko yakhe sifuna yena. Amen. Noma ngesikhulule kodwa siza kumkhonza. Amen. Badlula emandleni akhe baya kuye. Hallelujah. Bathi uma esihlenga uzosihlenga ngesandla sakho. Uma engasihlengi siya kuye yena onamandla. Unamacebo amahle nangezimo zonke. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Bafuna ini ubuso bakhe kunokuba bafune izenzo zakhe. Hallelujah. Angivale ngoGenesis chapter 15 verse 6. Abraham wakholwa ngokwashiwo uSimakade. Ngenxa yalokho uSimakade wakubalela kuye kwaba ngokulunga. Ngokulalela nangokwenza ngokukholwa uthatha isteps sokukholwa kuyakupha abathandekayo ukumqonda uNkulunkulu wezindlela ezijulileyo. Hallelujah. Asihambi ngokubona kodwa sihamba ngokukholwa. Lokhu kukholwa esikwenzayo, lokhu kukholwa esimi kukho kusenza simqonde uNkulunkulu esihamba naye. Hallelujah. Muzokhanya Amen. masibekezelele uNkulunkulu ezimene sibona sidlula kuzo. Asibekezelele uNkulunkulu simlinde kulokho esikufisayo esingakafiki kukho. Hallelujah. Kulokho esikucabanga esingakakuphathi ngezandla. Amen. Simbekezelele simazi ukuthi unguNkulunkulu ezindlela zakhe eziphakemeyo. Hallelujah. Nangesimo odlula kusona uNkulunkulu akaphanjwanga yilutho. Uyazi ukuthi indaba avumele ukuthi kwenzeke ngawe noma kwenzeke kuwe. Likhona ibandla. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Iminyango oyibona ikuvalelele phambi kwakho uNkulunkulu uyazi kahle ukuthi uyivumeleleni ukuthi kuvaleke ngoba uyazi kunomnyango afuna uvulekele. Mcela uNkulunkulu umoya engcwele uthi Nkosi ngisize ngibekezelele isikhathi sophezulu konke. uNkulunkulu bathandekayo umnikazi wezinkathi nezikhathi. Hallelujah. Nangalesikhathi nathi njengebandla kulokho esidlula kukho, kulokho esikubonayo, kulokho esisibone izimo zasibeka kuzona kulenyanga kaJune masicela uNkulunkulu asiphi understanding. Hallelujah. Ukuthi baba ngenze ngibe neunderstanding ngohambo engilihambayo nangesizini engikuyo nangezikhathi engikuzona nangezinto esengidlule kuzo. Kusukuthini ukudlulela kwala ngidlule khona. Hallelujah. Kusukuthini ukuba kulesikhathi engikuso ufuna ukwenzani uNkulunkulu lesimo ongibeka kusona. Hallelujah. Ngiphe Nkosi ukuqonda, ngiphe baba iunderstanding. Amen. Masivala amaBhayibheli ethu sibe ngezinyawo. Masivala amaBhayibheli ethu sime ngezinyawo. Sizothandaza egameni likaJesu. Igama elinamandla. Singaphakamisa izandla zethu. Sizokhuleka abathandekayo. Hallelujah. uDavide uthi ngiphe Nkosi ukuqonda ukuze ngiqaphele umthetho wakho. Ngiwugcine ngenhliziyo yami yonke bathandekayo. Siyawela sisuka kule nyanga esikuyona. Sisuka kuMay. uNkulunkulu bathandekayo ubesenzela umusa wokusenza njani? Wokusukumisa, wokusiphakamisa, wokusimisa ngenyawo, okuzivusa kwizimo ezidlula kuzona. Bathi siyadlula kule nyanga. Singena kule nyanga kaJune. Kule nyanga kaJune inyanga yeunderstanding bathandekayo. uNkulunkulu manipha ukuqonda imeni zonke. uNkulunkulu manipha ukuqonda nangesimo endlula kuzona. uNkulunkulu manipha ukuqonda nangezikhathi engibhekane nazo, nanesimo esimi phambi kwenu, naneminyango ephambi kwenu evalekile, evulekile. uNkulunkulu manipha understanding ukuthi kwenzakalani ngalamathuba, kwenzakalani ngaleminyango, kwenzakalani ngalezi zimo. Ungaphela amandla mawusukuma uthi baba ngipha ukuqonda bewenzani empilweni yami, bewenzani ngempilo yami, bewenzani ngalesi simo, bewenzani ngaleminyango.
evulekile nevalekile. Nkosi ngiphe ukuqonda. Masiphakamise izandla zethu. Masikhuleke kuNkulunkulu sibonge. The spirit of understanding. Sizoqonda konke ukuthi kwenzakaleni, kwenzeke kanjani, kwenzeke ngasiphi isizathu, yini inhloso yokwenzeka kwalokho. Masikhuleke. Baba egameni lika Jesu Mighty God. waseNazaretha, Lamahaya setekai. siyabonga Liparasaya uNkulunkulu kuthene wethu Messiah. ogcwele. Igama lika Jesu. Siyabonga Igama Baba lika wethu Jesu. ophakemeyo. Igama lika Jesu. Usukhulumile Igama lika Nkosi Jesu. izwi lakho. Igama lika Jesu. Usuphefumulile Nkosi waphefumulela kithi. uNkulunkulu wethu ongcwele, siyabonga Baba wethu namandla. Nagaleli hora Baba siyamukela. Baba wethu ongcwele osusingenise kukho. uNkulunkulu weyindlela ephakemeyo. uNkulunkulu oyindlela engaphenyisisikeyo. Baba wethu ongcwele siyabonga ukuthi Nkosi wehlisela the spirit of understanding. uNkulunkulu wethu sehlela phakathi kwethu ukuqonda Baba indlela zakhe ijulile, leyindlela zakho Nkosi iphakemeyo. Siyayinikela Nkosi, siyavuma kuwe, sithi uNkulunkulu wethu ongcwele masihambe kuzo, uNkulunkulu wethu masiphile kuzo, ngoba zona Nkosi ziphelele. Baba wethu ongcwele lolu hambo singeluhambe ngokwethu kwazi, singeluhambe ngokwethu kuqonda, kepha Nkosi uma siholwa nguwe. Baba wethu ongcwele siyamukela uNkulunkulu ukuqonda kuvela kuwe, ukuze Nkosi siphelele, sipheleliswe Baba wethu ongcwele, ukwenza intando yakho Baba wethu namandla. Siyamukela moya ongcwele ukuholwa nguwe uNkulunkulu wethu opheleleyo, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga Baba izwi lakho liyakhanyisa uNkulunkulu wethu ongcwele. Siyalimukela Baba nakule nyanga kaJuni, wena uNkulunkulu osipha ukuqonda. Siyabonga Baba egameni lika Jesu ukuthi asiyakuduka, siyohamba indlela epheleleyo, siyohamba ngokubona uNkulunkulu nangokubheka uNkulunkulu lokho siqondisa khona uNkulunkulu wethu namandla. Siyabonga Baba wethu ongcwele, thatha indawo yakho Baba ephakemeyo, igama lakho lona lodwa libatyazwe, in the mighty name of Jesus.